Usiqhekela abantwana. Angazi Bishop Msweli ngoba ababaningi kunjani beze lapha benibakhulekele nibathele ngenyembezi labantwana. Bangingaka mina ngisindisa ngale ndaba. Angingaka mina. Ngiyangifuni ngalaba nangingaka. Uzani ingane zami. Come, come. Uzani sizokukhulekela teenagers. Nabalapha phakathi. Come, come bantu baba sizothandazela. We need to pray for you. Sometimes siyathandaza then we forget you. Oh, lezi ngane kaNkulunkulu. Umigcina umigcina yena Oh. Yazi sifuna ukuthi izinto thina esashayeka kuzo nina ningashayeki kuzo. uNkulunkulu angasenzela umusa ukuthi sekwenzeke konke emhlabeni kodwa sibe nabo laba ababambe ngesandla ababizele emshadweni baze bawungenana emshadweni ebabambile. Ngicela izandla zenu ngane zami amehlo. Sizothandaza umthandazo othi Nkosi bawuke kuwe laba. Nalohlebeze endlebeni othi zibulale abakuthandi la ekhaya abakufuni. Namhla siyakhansela leyo voice. Singakhala manje phambi kwey'ngane zethu sithi hayi laba, hayi laba, hayi laba, hayi laba. Angazi ngihlushwa ukuthi nje uma benginomama aba-understanda lento engiyishoyo ngabe sebeyibambele iy'ngane bayibeke ey'fubeni bathi mntanam it's gonna be alright, it's gonna be alright. Abanye banezingane bakhuliswa amasiki parent yelalela it's gonna be alright, it's gonna be alright, it's gonna be alright, it's gonna be alright. It's gonna be alright, my daughter. It's gonna be alright, my son. Safuni nani? Siyaqaba nani kuma drugs? Siyaqaba. Siyaqaba abantu abasiyalwa. Siyaqaba. No drugs in you. Selivimba manje selibiyela no drugs in you, no substance abuse. Sifihlele ingane lezi bawozi. Sifihlele abantwana laba Nkulunkulu. Sifihlele abafana laba sifihlele insizwa. Udlokovu uphi? Khuphuka Dlokovu uze lapho uzokhulekela ley'ngane. Ley'ngane idinga i-grace of God. You need grace, babami. Ngeke sivume ngani. Isitha sinamanga. Siqinile ngalabo esibathathe sabayisa phansi kwamabhriji. Nina ngeke niye lapho. Ngeke niye lapho nina. You gonna be successful, Nina. You are going to achieve your dreams, Nina. Izoba yilesi sinto eniyikhulekela. Sithela ngeglori namhlanje. No more. Uzwenzele igama lakho. Uzwenzele igama lakho. Ukuthi khona inzalo. Nkulunkulu. Uyokhonza ubani kusasa? Engabuke sibambene lapha. Obani Nkosi bayothi Mkhulu uNkulunkulu kamama nobaba. Obani uNkulunkulu abayothi Nkosi bakubonile. Nkosi waba kuSamuweli wabaphosa indodana ye-altari kusukela ekuzalweni kwakhe. uNkulunkulu bayadingeka uSamuweli bayadingeka Nkosi uMariya bayadingeka Nkosi uMiriam bayadingeka makhawokho Baba siyabonga uNkulunkulu ongcwele siletha lezingane kuwe uNkulunkulu ongcwele kube yisu lakho kwalona endleleni Nkosi ukuthi abazali bazobenze nazo ukube Nkosi besazi ingabe size nazo zonke iy'ngane zethu kodwa Nkosi asazanga ukuthi uyabadinga namhlanje kodwa ngesasethi Nkosi ngoba izwi lakho alilangene samane hana ulahana sini bahamana Hawu Nkosi saliswazi ukubele ngalo ongekho la esekhaya baba endlini yakwabo abafana bani bahana siyana usibakatali bahayana. Isabathethe. uNkulunkulu bakuvikele sebephakathi kwezinye iy'nkolo, bakuvikele sebephakathi kwezinye iy'nkolo, bavikele sebefuzwa abanye onkulunkulu. Yenza babahlaza onkulunkulu abangabazi, yenza babahlaza onkulunkulu abangabazi. Hlala baya siyalaya, sibafake iy'nhlanga zasekhaya, sibagaba ngegazi likaJesu, sibagaba ngegazi likaJesu, sibagaba ngegazi likaJesu. Helima, Heli Hanasi. Ngiyabonga Baba. Ibingekho indawo uzobakhomela kuyona ngaphandle kwami. Ibingekho uzobakhomela kuyona. Nkulunkulu, sihlukanisa ingelozi phakathi. Ngesikhathi ezinye igoma labo, ezinye zogoma basemakhaya. Ngegama likaJesu waseNazaretha, abafuyako abalasinyana masiyana limahamo daladala limahanasaya nahanadaya. Siyabonga Baba, siyabonga Nkulunkulu. Hey weNkulunkulu, ngeke siphinde siqonde, ngeke siphinde sizazi indlela zakho, ngeke siphinde sizazi. Ibona amakhosi akhulume ngabo, ibona abanye nkosi abasangabazali, abanye nkosi bathi nabecabanga ngempilo yabo bangayiboni ifanele ukuba khona. Nkulunkulu, siyabonga, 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 siyabonga. Siyaniyala ninamoya baba, ningasondeli lezingane, ningasondeli lezingane. Moya womthumbi, ningayithumbi lezingane. Moya womthumbi, moya womthumbi, moya womthumbi, moya womthumbi, moya womthumba, moya womthumba. Hayi kulaba, hayi kulaba. Nkulunkulu, sinxusa ingelosi eyayikadabula eGibhithe, efaka uphawu lwegazi endlini kama-Israyeli. Siyabaphawula laba namhlanje ngegazi likaJesu, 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 ngegazi. Ake sibathele igazi likaJesu bafundisi, ngegazi likaJesu, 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 ngegazi likaJesu. Bonga, siyabonga. Hlalelani ney'ngane zami ningakabuyele emuva. Cela ukukhuluma la magama kini engangifisa ukuwezwa kubazali bami kodwa ngiwezwa. Siyanithanda, siyanithanda, siyanithanda. Umthandazo wethu ngani uthi awafezeke amaphupho enu. Lalelani bantwana bami, siyazidla ngani. Ngelinye ilanga abanye benu ibona bobe besikhonza lapha kimi. No, noma sekufikani ingane zami, nazi ukuthi siyanithanda. Njengoba nisibona nje, sifisa ukubona okungcono kini. Siyanicela abantu abami, yilwani ukuphikola, ukuphokophela phambili, yilwani, yilwani. Ikhona i-peer pressure, siya-understand abantu abangezwa. Qashulani, yilwani. Ngingavumi. Lwa. Kuyawufika usuku enothi baba ngiyabonga ngamandla owangipha wona ngaqashula kwi-pressure yomntana yethu njengoba senithandazile ngeke nisoniwa lutho. Phumelelani masiko, phumelelani bodokotela bethu, phumelelani maloya ethu, phumelelani masiko wethu, phumelelani kukho konke bantu abantu. Funa ke nazi manisuka la nisawuqhubeka nokufunda ey'kolweni sekuyofeyila abanye, ngeke kufeyile nina. Angazi pastor khona into bufuna ukushaka nime kancane ikhona into pastor. Oh, it's okay, hambani endaweni zenu bantu abami, bashalele izandla kakhulu.